mlalelo wami ngiyakubingelela kuphi nakuphi la kufuneka khona lo mbuso njengamanje. Ngicela ukuthi wenze okulungile, upresse i-subscribe, upresse u-like. Ebese uyahlala ulinde ngokuhlukanayo kwamavidiyo noma-ke ngokuphazamiseka ukuthi ifoni ibuye ingenelwe ama-call. O-live ngibafake bayiziqeshana angabahlanganisa kwawu-live owodwa. Kodwa kahle kahle u-live ukhuluma ngesizinda somcimbi wombuso wamaciko. La khona ugeye echaza ukuthi umcimbi waphela kanjani, nesiqiniseko echaza ukuthi umcimbi waphela kanjani, ebese kwa-infonywa ukuthi kahle kahle kungase kwenzeke kanjani. Kanti bhasobhaka ukuthi ugeye uthanda njalo nasegoli angasawenza umcimbi. Bamhlohla-ke abantu kwathiwa ayiwenze ama-follow up, uyabo. Usiqiniseko naye ugunyulukile washo ukuthi cha, umcimbi waphazanyiswa yini. Lalela-ke mlalelo wami, njengamanje wena hlala nami, mina ngihlale nawe. Uma ngabe ubona ukuthi isikhathi awunaso, i-like ividiyo uyifake i-watch later, bese ubuye uyayibona uma ngabe usunesikhathi esiphelele nayo ividiyo ephelele. Enza ngale ndlela ekubeni wazi kahle ukuthi usekwaphila nabo bonke ayikho right le nto le. Ngingadressa lawo masimba la abewenza uPapa G awekho right. Umcimbi ngiyawazi ukuthi upheleka umcimbi, izathu sokuphela komcimbi bese ku2 amaphoyisa aphoqa ukuthi umcimbi uvala, ukuphonsa kwabalandeli bephonsa amabhodlela bexabana namaphoyisa. Bengakhona ukuthi mhlambe ithimba lombuso wamaciko khona lingenzanga khona kahle. Bengekho mayelana nalokho. Bengakhona ukuthi khona imistake mhlambe khona into ibisibheda ngomcimbi, cha. So bafowethu ngiyaxolisa nje ukuthatha lento ngiyikhulu, but ngiyagonyuluka. Mina ngumuntu kone ngiyathanda ukuthi inhliziyo yami ibe mhlophe. Into mina manje ngiyayikhuluma. Yabo, ngiyayikhuluma ukuthi umuntu uyithatha kanjani, but ngiyayikhuluma into mayifikile. Anandaba nokuthi usuke ungenzani, yabo. Ngisuke ngigonyuluka nje. Into ebalule leyo nto nje. Ngiyakubona nje labafazi abawomhlaka1 abangafikanga emcimbini ngenxa yokuthi bengikhona ngeinsizwa kaMvelase. Ngiphelele bengikhona impela futhi. Bengi-ready futhi for everything. Yeah, bengikhona nje. Impela. Yabo. So bafowethu angithandi lento katheka imicimbi ayingabi agenda. Akubo ukuthi ngempela kusuke kukhona iphutha elenzakalile. Angabi agenda ukatheka umcimbi. Mina personally I like umcineka. Umcineka unazi inkulumo ezikwakhayo njengomfana osuku sakhula. Kulelo side ngimkhonzile, ngiyamthanda futhi ngoba wangakithi. But esayidini likaMaskandi ngiyamzonda cause ungcolile ngokwendima kaMaskandi. Umcineka ngimzonda kwindima kaMaskandi, ngiyamzonda. Kuningi ukungcola nakho. But esayidini nje lokuthi umcineka umfana kaMcina noma uyinsizwa kaMcina noma umnomzana wakhona, ngiyamthanda ke lapho ngoba uyakwazi ukukwakha ube umuntu. Kwezinye zezinto osungazazi noma esingithina nje esinobaba abangaphilanga isikhathi eside, esingakhulelanga uNkulunkulu angasibolekanga yena isikhathi eside. Siyakwazi ukuthi sihamba sincela kubantu abakwazi ukukhuluma ilanguage obudoda. Ngiyaba. So nje abafowethu, musani bafowethu ukwenza lezi zinto lezo. Musani kuba nama agenda okubulala imicimbi yabantu. Musani kuba nama agenda abolile. Unfortunately nangebhadi ke kodwa ke ngicela nje ukunikhumbuza ukuthi la kuMaskandi ingqongqo yimi. Ngikona wonke ama influencer, event organizer or no event organizer, artist or what, wazi ukuthi I'm powerful. Yeah, so musani ukumislead abantu ngoba konke siyakwazi. Sikhona singekho sineso la sisuke la kuMaskandi sineso izinto. Bafowethu musani ukwenza lezi zinto enizenzayo. Musani ukulwisa abahleli bemicimbi. Musani ukulwisa abahleli bemicimbi. Musani ukulwisa abahleli leni izamayo ngeke iziphase. Siyazazi uma kwenzeka mhlambe kukhwala kusala khona bafowethu, ugay uyakwazi ukuyiphendulela. Nami bengikhona, bakhona futhi nabanye, even ngisho uNgelovi ubekhona lapha. Ubekhona umhlelo womcimbi okhahlamba besihleli naye kwaze kwasa. Bafowethu baningi abantu abekhona bana. Ungahamba uzwa ngemfamono ukuthi kwenzakaleni kwashaqacima kanjani. Abantu abathanda ukuhamba befafaza amanga, hamba bespread amanga for inhloso zabe ngathi shu. Musani ukuyenza lento enenzayo. Lenze uPapa G afowethu iyeke lento Papa G.
wena nje mhla ka-1 nesifo senhliziyo, inhliziyo ebhakuzayo. Wena nje mfowethu uhlala etekisini lakho uzoba right mfowethu. Uzoba right nje mfowethu. Uye ukuhamba ukhuluma ufafaza amanga. Ukuthi bengihlele emotweni, angazi noma mhlambe khona imoto eke yaqukulwa yini, yaqukulwa ama-bodyguard mhlawumbe ayithatha ayifaka lapha lokhuzeni etendeni. Bengihleli laphana, ungabuza iy'nsizwa omzimkhalimanga, yabo. Umhla ka-1 thina sofa inhlamvu ingenile emzimbeni. Umhla ka-1 ongamdlalisa ingqwabesha impela ngenhlamvu engafa. Umuntu ukhuluma umuntu onenhliziyo ewashi, inhliziyo ewashi. Ungakhuluma umuntu akhuluma abe nomlomo omude ehola impesheni. Umuntu ohola impesheni kuthiwa ukhuluma abe nomlomo omude. Yabo. So kwezinye zezinto bengikhona-ke bafowethu ngifikile. Ngiyabonga-ke ningishayile-ke ngo-TikTok. Bengingazi kanti ukuthi ningishaya ngo-TikTok. Awani ngishaya ngo-TikTok nje. Mase ngikhona niyasaba. Akusekho netho nje ongizume ngempama-ke. Kutrend lokho kuqinise ukuzunywa akusekho nanoyedwa. Kodwa-ke nje bafowethu umcimbi ubumnandi. Sengisamarize nje sengizohamba ngoba ngifuna ukuba mude kakhulu. Umcimbi ubumnandi bafowethu. Abaculi bayimisela. Into enginakusisile ukuthi umuntu unokhanda, uGay unokhanda. Yabo lento le yokuba yi-leader. Kuyinto engicabanga ukuthi wazalwa nayo. Leya nto kuyazalwa nayo. Ngoba nami nje ngomunye umuntu impela mangikwazi ukuhlala nani kanje. Mangikwazi ukuhlala nani kanje nibe bangaka abanye bebuka abantu abawu10. Leyo nto le iyasho ukuthi there is something uNkulunkulu asuke ekuphathise yona. Noma-ke ingeke izivele ngesikhathi abantu abasuke be-expecte ngakhona. But ekugcina kosuku like uyi-leader, abaculi bayakwazi ukumhlonipha. Bayakwazi ukumhlonipha. Wonke umuntu obengena lapha nobesihlonipha istage futhi enza into okuyiyona ngendlela ecorrect. Even unavigator wako wajatshulelwa nini. Kodwa kumbuso wamaciko ubejatshulela unavigator abantu becula naye. Umcimbi ubumnandi bafowethu. Abantu beyimbumba beyinto eyodwa. Zingekho ichongchwanga. Yabo. Bengekho omanukela nabe bengekho lapha. Beyichophile nje insizwa zizinto impela neyintokazi ziphuza isitela ziqinise eintombini insizwa. Neyintombi ibuke lapha emajongweni. Ukufocus futhi emcimbini kube mnandi. Bekumnandi bafowethu emcimbini. Akukho noyedwa even noNgiga abantu bekwazi ukucula ingoma kaNgiga. Bekumnandi bafowethu emcimbini. Kubaculi nje ngibaficile bafowethu. Bekumnandi mina ngifike ngo9 ke bonke nje bafowethu bekumnandi emcimbini. Ningezwe ngemfamona ningezwe ngalabafana abacasha ngedwaba zonina masesikhona. Bekumnandi. Yabo. Bekumnandi bafowethu emcimbini. Kongazi nje bekumnandi lapha. Bekumnandi. Bekumnandi nje bafowethu bekumnandi. Bekumnandi. Yabo. Ma ukuthi abazi ukuthi bekumnandi abobuza uZuma ngisho yena lo nesikhumba sexoxa. Ngisho yena impela bebuza yena uzobatshela ukuthi bekumnandi kanjani. Njengoba futhi kuhlezi kumnandi emcimbini lapha kwegcwalisa. Yabo uZuma umanager. Bekumnandi lapha. Bekumnandi. Begijime beye kumavamvu kasikhakhane ufike batshela bekumnandi bezikhona insizwa. Kuwena mkhanga ngakutshela bekuphaswani ngathi nama phosa seqala ukujikela manje ngitshela ukuthi athi ayavala wona yabo. Kahle amaphoyisa befuna ukuvala ngophaswani. Ngathi mina ngizwe lento enisho. Athi into ayivalisayo kungena ama-case amaningi. Ngithi mina mapha ama-case. Bathi emngeni ngase Durban station cabange workshop le Durban station kuthiwa sengintshontsha imoto intshontsho yabantu abasuka emcimbini. Into yokuqala nje abafike bangitshela wona bathi sengintshontsha imoto ngase Durban station intshontsho yabantu abasuka emcimbini. Ngithi mina kusima ngabe ungekho umbuso wamaciko ungekho uMaskandi imoto ayikaze ngalahleka eThekwini. Umbuzo ngibabuze wona bahluleke ukungiphendula. Kanti mangabe ukuthi nithi nini imoto ilahleka ngoba naku intshontsho yamabhinqa asuka emcimbini. Futhi mangabe ngekho amabhinqa akaze kulahleke imoto la emcimbini. Bahluleka ukungiphendula. Lathi abantu kwazi ukungiphendula umcimbi awuqhubeka. Ngihamba ngiqhubekela negate lami. Ngibona nje nami kushaya o-2 sekuthulekile and futhi ngibona kuthule isikhathi eside. Ngithi ayisho ukuthi kukhona inkinga khona ke manje ngoba ngizwa sekuthulekile akusadlali red akwenzeki lutho. Isikhathi engithe ngifika ngaso ngangificana labalandeli sebecasukile.
sebejikijela amabhodlela. Yeah. Ngisafuna ukuphuma kancane la ngicela ukuvalelisa nje ngani zakwethu ungahambi ngavalelisanga ningimokele kahle. No wemzala bekade ngifuna ukuthi ngithi mfowethu siyabonga ekuthenini umcimbi wakho uhambe kahle sengathi nangelinye ilanga ungahamba kahle kungabi khona ingqinamba ube beyivele ingekho. Nanokuthi ke wenza iqiniso kubantu abathanda umculo ngoba kunokubuye banjwa inkunzi kancane uthola ukuthi abantu bafika bekhokhi imali zabo emasangweni uthola kodwa kulento beyize ibandla lisemncane lelize nenkinga leli bandla lami leli lingana nangokwezinga leliyo labafana ubafake kamumva labo OC nobanibani kunento engiyibone beyenza ngehlwele lapha. Hayi mina mfethu ngeke ngize ngisho ngithi mhlawumbe abantu ngeke bengizwe ngoba lo umjikelwa sekuyi artist lami. Abafana bakhe laba bamgidelayo khona into abayenzayo ngumva bafethu. Hayi. Khona abayenzayo. Hayi. Khona into abayenzayo labafana ngemuva. Ucabashe khona into ayenzayo ucabashe bafethu ngeke khona into abayenzayo labafana. Yeah. Yabona umjikelo ucabashe maganga angababona abanye ngicela ngibuka nje ebantwini. Nomdumazo seyabuya ebantwini isiphelile le yansile yafakwa abantu bakino nanto wena amajimiza. Hayi isiyaphela. Hayi uyabuya. Ibona ama-performance engisawabonile okwamanje kade ngilungu wabuka engithathola ithuba lokuthi ngiwabuke la ama-video. Yeah. Unavigator bengamazi ukuthi uyakwazi nokuphakamisa unyawo. Umculo obhedile lapha yana. Eqinisweni lithi uyakwazi ukuphakamisa unyawo. Yeah. Ugqizile wasukumisa i-VIP yonke. Ingaleso sikhathi ke bengithi ngiyopha ukudla ngafica abantu bonke bemngenyawo ngathi hey othi ngihlalele vele indlala ngijwayele ngihambe ngiqhubekela nokuba yi-security. Ubesho usiqede istage lokuphuza ugqizile. Kodwa ke bafowethu mina enye into engijabulelile mina amajimiza lapha kumbuso wamaciko ukufika kwaleli elinye ibandla esihlela nalo maskandi. Yabo ayikho into engijabulise njengale yanto ukubona ongelovila phana ukubona noMtolo umgqilazi bezobuka umcimbi ngoba lapha yana khona into eyenziwe uphoyisa lapha ngizomncoma nje kakhulu. Yabona le yanto yokuthi engathi kuneyinkunzi i-event yenze yamnandi lapha yana bekunabantu abangabizwa ngeinkunzi kodwa bebeperforma ngo-10 ebusuku. Ngo-10 yebo cha ngibona impela. Kunabantu abayizinkunzi abaperforme early yabo ababizwa ngeinkunzi kodwa abaperforme early. So into yakho beyimixe kamnandi mfethu yenza ukuthi bonke abafana belithola ithuba ngendlela eright. Ngiyabukele kuphansi futhi. Belithola ithuba ngendlela eright nabo ngoba ayikho into ebaluleke njengokuthi uyithembe wena. So make wakhombisa kwakuthi emcimbini kwabakhombisa ukuthi abakubukela phansi nawe ugcina ungasenakho ukuyithemba. So ayikho into sokuzoyenza ebalekile. So le ayenzile nje ngendlela ayikubehlela ngayo iline up yakhe ngijabulelile mina kakhulu. Hayi list yakho ishayile ngayibona nje sayibhale phansi athi wayixuba kamnandi madoda hey. Yaxubeka kamnandi yahamba kahle kungena omgube ngala kubuye olihle kubuye umjikelwa yabona ihamba kahle nje into yakho ihamba kahle nje ihamba kahle. Uqeda lento yokuthi kuthiwe kunabantu abazofika bathi ayizofika masakudlala inkunzi befika abantu sokuntambama umcimbi uyophela. Manje abantu bafika kusenesikhathi belinde kuze kuyophunywa ube nje kahle impela. Umfethu umroza mfethu waperforma nolokhuzana nomkhathazi mfethu kamnandi kanjani yazi umkhathazi ungidabukise kanjani mkhaya hey yabona bafethu asifundiseni bafethu ukubabhekisisa abaculi isimo abaphila ngaphansi kwaso ngoba kwesinye isikhathi umuntu ungayeke kumqasha kanti ngempela uxa ngalendlela ukuthi leyo mali bezokwenza umehluko kuyena yazi umkhathazi ufika egate uhamba namagita ngomakhe sithi nibangaki uthi hayi kunemoto esuka ngaseGoli kunemoto esuka ngasekhaya ngithi mkhathazi nibangaki mangaka amagita ngomakho akawazi ukuthi mangaki
ngithi mkhathazi amagidangoma akho awu-15 awu-20 mangaki ukuze sikwazi phela ukunikeza izinto zokungena asikwazi ukuvele sininike nje nibangaki wathi ngicela ukuyowabala wabuya akabuyi ne-answer ukuthi mangaki nazi imoto yemile yabo sithi asikwazi ukunikeza abantu abangawona amagidangoma ilokhuzana amabhande abaculi sibanikeza abantu abangawona abaculi sifuna usitshela ukuthi nibangaka amagidangoma ukuze siwanikeze yazi wavele wathini ade ibhuti mina ngaze ngisithole isikhathi sokubala amagidangoma wavela ngiqashwa ndawo ngisuke ngizowabala ngiwazelaphi ngoba vele angiqashwa ndawo so ngaze ngithi ngizokwazi amagidangoma ayigcina ukuperforma ngoDisemba njoba sekuyoshaya unyaka ayigcina ukuperforma kwiBig 5 sengizowazi manje ukuthi mangaki yazi mfethu ngivele ngadabuka bathi mina gcina mhlambe ngoDisemba ukuperforma nje ngithiwa ngiperforma nalamagidangoma engiwaphethe angazi nje ngeke ngize ngiqamba manje ngithi ngiyawazi seza qala phansi mkhasa wabala awu 27 28 ngayi lengibuyele emva ngithi lo muntu njengoba engakaze eqashwe nje le mali azokhokhelwa yona njengoba namagidangoma awu28 yemzosala namalini eish yeah uzosala namalini yena kubantu abawu28 kushuthi umuntu emunye kulabantu abawu28 uzothola malini kusazophuma upetrol weyimoto ezintathu ezitholela abantu hey eish yabo kusazophuma upetrol weyimoto ezintathu mfethu ezitholela abantu yena uzosala namalini umlando kanti manje umlando awuzusiza futhi mangabe ungeza ukudla eswini uzoza nebandla elingaka ngoba uthi ufuna ukuyovala hayi mina ngibuye ngayiboni kahle manje inkinga namajimiza ukuthi yena uyakholelwa kule yanto yakhe yabo uyakholelwa kule yanto yakhe and I think lento ongajwayela ukuqashwa ibuye iyamshaya inhloso yakhe bekuzowisa istage akazi lezi stage ezifakwa yithina azindawo unqamukunyawo la yabo so yena inhloso yakhe efuna ukuyisa istage osaliwa basamtsheli ukuthi leso stage ngeke usenzile lutho wonqamukunyawo lakho lapha hayi osaliwe bavele begibeze kodwa ngena emkhaya ulokhuzo lo mfana ogqizile ubelwa naso man ayubelwa naso ayisishaka awugqizile uperformile bafethu ugqizile uperformile ubelwa naso phela ngena ugqizile uperformile awugqizile uperformile ngempela indaba okudlala ubenzele ukuthi sebebona abantu ogqizile abadlali benabo osaliwe hayi omunye umuntu futhi operformile uNdoni yebo ngimbonile futhi cha awuNdoni performile ngempela kuNdoni hayi kancane uperformile ngempela uNdoni uperformile abaculi nje mkhaya kahle kahle sobabala bonke ngoba ngisho usubuka emavidiyweni kulaba mhlambe ngoba phela mina ngifike sekulethinyana ngabona nabadlale abaculi nje bonke mkhaya abadlalile laba baculi nje mkhaya angazi mhlambe ngihlangane namantombazane amabili ayemotweni ayokhala kuperforma lo mfana lo kaMjikijelo yakhala emotweni ngithi asevukwa ubona vele hey kokumangaza kukhiphela inyizwe elifana nekaMjiksi ngqo nakho hey uthakisha ingoma yakhe hey ayikuvuhle vani phela hayi kodwa mfethu baculile abaculi baperforme kamnandi mina ngiyajabulela ingakho ngithi engathi kungenzeka nje bafethu egcineni emcimbi eseThekwini ingabe ikhuphukana ezakho nempucuzeko nombuso wamaciko ayande nje bafethu imicimbi mhlambe kuthiwa njalo ngenyanga nginomcimbi kaMaskandi ngoba le yanto uyabona ukuthi abantu bayayithanda yabo bayayithanda abantu le yanto noma kudlula inyanga kudlula inyanga benomcimbi kudlula inyanga benomcimbi kunje kungagcina sewehlela isithunzi ngoba khona abasuke bekuthathe ngenye indlela kumcimbi bengakuhloniphi njengendlela enikuhlonipha ngayo nina nangendlela enikuhlela ngayo thothi bavele bebize nje akuhlelekile sebeyofika abaculi bephuma becabene lapha kubanga ukuthi bekufanele ngene bana kadlalanga abantu kanti kuba kuhle nje makuhleleke kanje kuze nje ngesikhathi kahle bazofunda kanti emkhaya bazofunda kanti wemkhaya nani njenye nabahleli bemcimbi mina benginesifiso sokuthi niyenzama ukuhlala phansi madoda nibona ukuthi neschedule kanjani emcimbini ingagcini sishayisana kakhulu yabo
ya ngiyibona ngathi iyashayisana ya khona njengoba nje bukhona i150 ayu affect ayu affect kakhulu umcimbi wakho nomcimbi wakho futhi awu affect kakhulu lo wasemnambithi kodwa egcineni kosuku imicimbi nakho ngapha khona ukho mase izoba u3 sekugcina sekuba nenkinga ke manje yalama artist ngoba nama artist acishe efana enisuke nisebenza ngawo ngeke vele ahluke kakhulu la kumaskani so egcineni kosuku ugcina sekuba nenkinga nje lapho ngiyafisa nje ngathi abafowethu ningazama nje ukuthi nihlayele phansi leyo uma kuthiwa khona umcimbi ngempela ningagcini senishare usuku olulodwa lo nishiyane nje mhlambe ngeviki mhlambe umuntu yabona ngangithanda into eyenziwa impucuzeko nje wawazi kahle ukuthi ngoJune impucuzeko yabo umcimbi ube nayo inyanga yawo ngoba ilonto isiza ukuthi umuntu ekwazi nawe ukubudgetela kahle wawazi ukuthi ngoJune impucuzeko kuyamuva ke kuJune yaya kuJuly yasuka kuJuly yaya kuyona ehlale ephatha imicimbi la eThekwini ubese living baba nje omdala wasemakhaya we understand into kaMaskandi and usemdala kulento yabona India mfethu oqala nje licasulwa yilento yenqwaba yabantu lifuna nokuyilalela yabo ikhehla nje leNdiya ekuyilona ebeli in charge izona lawo yabo ngoba umbuzo wami mina ngilibuze wona ukuthi njengoba ukuthi labantu laba usuyavala ngeke uvele usuka abantu bebaningi kangaka phela lapha nakukazi uzokuthiwa lapha mhlambe sekuyaxega sekunabantu abantu sebeyahamba ngoba sekuho past 2 sekuyaxega lapha nabe kugcwele kusukele kuvula kwaze kwayovalwa ngopast 2 nje bekusagcwele ngalendlela bekuvele kugcwele ngayo futhi ngisho sebeyicishile isound umbuzo wako ngithi mina bona mhlambe uba uphelile u20 minutes bemile abantu bejeje mhlamba hayi kuzolunga nanka kamaphoyisa mina into engifika ngababuza yona ngifika ngababuza ukuthi nithi labantu abashonephi ngoba phela manivala umcimbi ngichaza ukuthi umcimbi usuphelile sekumele kuqoqo mase kuke kwaqala kwavala umcimbi ama security ayahamba phela ebegada umcimbi futhi labantu senibashiya nezigebengu ngamanye ethi abakhuthuzwe izigebengu ngoba phela ba protected noma bengaphakathi emcimbini umcimbi uma ungasekho usubashiya edengwane senithi abanje inkunzi ke labantu manje ngoba phela basagade umuntu bathi emcimbini basuke begadiwe abantu nithi abashonephi ke labantu ngibuzeka ngathi labantu njengoba sekuze kwasha u2 nithi abashonephi past 2 manje akakazi nithi abashonephi yini esizolimaza phela abantu bayiphethe kahle akusho ukuthi siyavala ngoba bayiphethe kahle labantu yini enganivimba ukuthi niede kuze isikhathi kuze kushaye lo folo okuvunyelwane ngaso beperforma bonke kahle ona lamandiya lawa asedla umzile eThekwini angena kanti akusiyona wase-India mandiya aziphela nje athi ayakhonye eThekwini amandiya kahle hayi itheko lamandiya mfethu itheko lamandiya kutshele mina amandiya aphethe la eThekwini ungezwa ngumuntu ekutshela amandiya nje la eThekwini aphethe yinalethe umnotho noma kwenzakala kanjani ungena kwawo ngoba nginokubonga impela shaya yabona nje amandiya la eThekwini aphethe kutshele mina aphethe amandiya la eThekwini ayi cha kusafanele beyibuke ngelinyiso labantu abaphethe iKZN ngeke phela akhonye phela futhi ayisaqaphaza nabantu into efinyanyize nje ngawo abaqashiwe ngoba ayikho ngempela into ibibaphoqa ukuthi kuthiwa umcimbi uvalwa wawezwa ukuthi umcimbi uvalwa ngo2 ngoba umcimbi make kwadlula u10 kwadlula nje kulokhuzana kwadlula ku12 lo mcimbi usuku usungavumele ukuthi usungakwazi ukuqhubeka kuze kushaye u4 befuna ukuphuma amandla imuphi nje umcimbi wona wakwezwa ukuthi uphela ngo2 hayi awuye phela amalokhuzana avalwa ngo2 amaclub avalwa ngo2 amaclub avalwa ngo2 umcimbi nje uyakwazi ukudonsa otira bayenza uFact Durban Rocks ihamba ize yoshaya u6 ekuseni ngekusasa ngoba ingawona uMaskandi wona yona ngoba ingawona uMaskandi yakwazi ukuqhubeka lapho besikhona unkosikazi lo uAyanda Ncwane wenza lento yamakholo lapha yana mfethu kuze kusekuseni uhlangana namakholo edakweni yamaphepha ephuma kule yanto kade enza umcimbi eveni kade sikuyona yes uhlangana namakholo ebhubhuza mfethu aseqejukelwa amasudu lapha nekuseni yabo ngo6 ekuseni ephuma lapha ngoba naku kuMaskandi ke futhi beyiphethe kahle abantu bakaMaskandi sesiphoqa ukuthi asivale ngoba naku uMaskandi ubukelwa phansi yabo hayi ya sona nje bese singekho izizathu yabona nje izizathu sokuthanda phela abantu bakhisha isoko embuzi lapha abakhisha isoko yabona sebebaqhuba ngebhamu ngeke ngacasuka mfethu ngaze yabona ngeke ngacikeka ke lapha
Sekuqhutha abantu ngebhama ngathi igebengu. Hey. Yabona nje amaphoyisa bafethu asimoshela into yethu siyithanda. Yabo. Ngicabanga ukuthi ubusekhona emkhaya. Azaxabana wodwa, phikisana wodwa, solana wodwa. Yabo. Yeah. Phela mina mkhala phela ngiphokayo. Ngisuka ngokuxabana wodwa. Yeah. Athi yini niphoqayo ukuthi ngempela nisengaze nenze lento eniyenzayo. Ngaphela abantu abali bayiphethe kahle, bayibukela umcimbi abalwi, ayikho into ekuthiwa bayayenza. Kodwa nawo umuntu omdala anabaphathi nawo thola khona omphathi nyana wawo kade iphume nawo base bemnika uyena lo weIndia ngengimshoyo umphathi uKenneth abamnikeza udrink ke kuneshoya lokho ngeke kube ukuthi bemanenza nje bewukona nje ngamabomu ngeke ngo2 qeda umcimbi hayi bekukhona nekhukhu nje likhona ngoba bese yazi amajimisi azayaxabana wodwa lapha axabana bodwa solana wodwa athi ngoba yabona khona liyevela khuluma into enesense mfethu athi njengamanje wonke amaphoyisa angene ngo6 azoze phume ngo6 ekseni ayikho ishift esizoyishintsha njengamanje ngoba ku2 so yina sisiphoqa ukuthi ngempela abantu singabavumeli ukuze kushawa 4 ngoba phela baku-applyelile lo 4 yina sisiphoqa ukuthi sibavalise manje ngoba bakhona ukuphela sithi sikhathele sifuna ukuyoshintsha ishift sesiyagoduka asigoduki vele singenela sihleli la sizosishayise ngo6 ngoba singene ngo6 ntambama sizoshintsha amaphoyisa bengene ekseni exabana wodwa lapha beliphapha nje leli esethi akuphele leli lo controller ngoba kushuthi bese lenza intando yalo ukuthi lifuna ukwenza ngoba yile elikhonyayo kodwa nje hayi awukho into ekuthiwa nje kuthiwa kuyayewa ke manje hayi bekumnandi laphana abantu sebengayizisholo nje abakushoyo sebengayisholo nje lokho abafuna ukukusho hayi bona mfethu bomnandi bebukhona emkhaya and enye into eyenza ukuthi umcimbi ube mnandi kakhulu yabona bafethu singayikhuluma nje sithini abantu iziphuzo zenza beenjoy futhi zenza bezwana yeah yabona abantu laphana bebeyifikela nezinto zabo ebebeyiphuza sibavumelile ukuthi bengene into zabo bayiphuzele bebengenankinga nje beyibekela into zabo beyiphuzela kahle bengaxabani namuntu beyiphethe kahle uyezwa makuthiwa abantu bebeyiphethe kahle bebeyiphethe abakaze bedudule ngisho ucingo abantu banokududula ucingo mfethu uthola bedudula ucingo befuna ukuya stage yela abantu bebeyiphethe kahle la abantu yabo ngisho ama security athi akaze sibona abantu bakamaskandi beyiphathe kahle ngale ndlela beyiphethe kahle ngayo bebeyiphethe kahle nje laba bantu labantu umuntu momncisha utshwala usuke nje umqedele nje injabulo uzumqedele nje injabulo abantu beyithengele lapha beyithengele khona into abeyithengele khona ububona ngoplastic omnyama nje phambi komuntu hey iyashaya indoda ubone ngoplastic omnyama nalabo bakuma VIP futhi nabo beyijabulele bengahleli nje ihlalweni yazi ukuthi abantu bebekuma VIP ngicabanga ukuthi mina umuntu uhlala esihlalweni ngoba edla kuphela bebemngenyaka kodwa bemelanga phambili yabo yeah ngendlela ebekumnandi ngakhona ngizwile nje kade ngixoxelwa womunye ethi ubona ulive kuthiwa ku VIP bengenamuntu ngithi hey ayinkulunkulu thina phela besishuthelwa yibo mfana baku VIP lapha kade sibona khona ke thina laba VIP yibo kade beveza yonke into usho nokuthi yazi ukuthi enye into majimiza lapha yana ithimba lami eliyenzile engiyithandile ku VIP iVIP ifaka abantu abawu300 kodwa lona lidayisa amathikithi abawu250 lase lithi abantu kumathikithi asephelile asekho ngaze ngalibuza mina ngathi manini mangabe nithi amathikithi asephelile asekho kodwa still kusekhona izihlalo zabantu abawu50 bathi senzele ukuthi ama-artist alambile mayiphuma stage ekwazi ukuzothola izihlalo ephaka ukudla ihlale phansi yeah idea right impela bathi ngakho singabadayisi lawo senze ukuthi ama-artist alambile mayiphuma stage ekwazi ukuza la efike ehlale phansi edle yeah awufuthi mongaphika nabantu abathi VIP bengenamuntu abantu abasonye befuna nje ukuthi bekhanda isithombe esibi ngento enhle yomunye umuntu wabe bengayifuni bona kuphi labantu majimiza ngibuza lokho mina ukuthi uziphethe ekhaya thina besibona kumnandi yonke into
mina nokuthi ke mina amajimizi ngaba ngithona amajimizi uyangazi abaperforme kahle lapha. Mina ngenye inhlobo ke yomuntu ngakhandwa ngenye indlela. Yabona ngalesikhathi ke mawuthi uzama ukungixeka. Ungixeka ngehlo lomona, ungangixeki ngokwakha. Ngivele ngiye phambili kakhulu kunakuqala. Ngivele ngufake kakhulu forward. Ngicela ungazi kahle wena. Azi kahle yabona ngonyaka ozalo beluka izinga mhlambe kakhulu kunakuqala. Uyobona umhlola. Ngonyaka ozayo ngomhla ka27 uyobona umhlola wena uzusho uthi hayi sasiyitshela ukuthi lokho kwangonyaka odlule uyobona umhlola. Hayi kodwa hayi. Yazi ngoba mina ngikholelwa entweni eyodwa mfethu mina ngabatshela ngathi bafowethu mina nginankinga nento eniyenzayo. Kodwa mina inhloso yami la ukuthi ngithathe lokho enene ningakunaki. Mina ngiqoqela ama orange aphansi akhahlelwa abantu. Angiwafunda wasesihlahleni. Mina ngithathela abantu abanganaki osikhinkili kanje. Yabo? Yabona lezinto lokhu laba nje ongabanakile abanganakile. Ibona ngiyithathela bona ke mina. Yabo yenza basikhinkili ngiyakubona ushaya iveni lakhe kabi lapha ngambona athi akasathandi kahle molu pressa ngale ndlela. Uhlukumezekile futhi yazi ziyacabanga umthengele elinye futhi hayi imphathe kabi yathi ubona ukuthi yakijika kanje ya. Uyambona uyajabula Ukhala futhi yazi liveni futhi uthi yazi liveni futhi londlekhaya uyazwara nesanarate hayi uyazwara nesanarate liveni londlekhaya futhi liveni akusikhinkili inkunzi leyana hayi nje uyazi imoto yami lo muntu lo athi hayi yayibona ukushuthi akafuni ukuthi ithinte kakhulu uyabona hey ngizoba yini mengasishaya iqathaza usampu la hey bafethu hey hayi bona kuyilanda ngathi nomnikazi futhi ngimbonanga umnikazi nje ngimbone esebhizi nalezinto ajwayele ukuba busy nazo lapha ngaphandle kodwa ngimbona perform udlale sengikhona umnikezo wenza yabona nje la ophoyisa benze kahle nje ngamvele ngicelile ukuthi cha abantu abafana nabo obheki honga engathi ngingathanda ukufika sebeqedile yabo nobhotso uma bebekhona othole ndidane cha bonke nje hayi ngathi bengaqala ngasekuqaleni ngobani naba abaculi kwakuyisicelo nje mkhaya esingena izathi itheni cha hayi kwakuyisicelo nje ngoba nomkhabe ngifuna ukubona mkhabe ngifuna ukubona nje ya lento nje ngiyibonile nomkhabe ngibona yona angithi yabona mkhaya bonke labacule ngibabonile mina bangenzela into yamehle yabona manje laba engingababonanga ngeyisoli ngoba vele futhi bengakaze kukhulunywe ngabo ukuthi mhlambe khona into abayenzile yabo so mina bengifuna ukubona abantu abazongibonisa into yamehle kodwa nje mina ngiyalithanda iso likaBhuti Mapolo balapha ekuthenini ebheka ukuthi umuntu otrenda kanjani umsebenzi wakho unjani enhleni noPutin lapha nje oyebehlele kulela tafuleni lapha nelobhaka ngathi ukuhlala khona konje abantu esihlale nabo nje eside isikhathi bekubongani manyathi umatshitshi ngiyalibona ke ngibona besihleli nje labo sibuka umcimbi laphana size sasuka nje sokuyilezi ayidumo sesiphazamiseka hayi make ke sisuka futhi nakhona sahlala umzimkhalumali kuneshot uhambe mhlambe ngo5 because ngimshiye besayihlalele sixoxa nje kumnandi yonke akaze nje angibazi lanto abathi bengihlele emotweni ngapha noTshebe uTshebe usheshe wahamba noma ubambile noma kwenzale kodwa nje usheshe wahamba mfowethu usheshe wahamba mfowethu lapha ngihombe la sabantu bacabanga ukuthi uyahlanyana ungasuka eGoli uyohlala emontweni ngathenga ithikithi lalokhuza la 1.8 ngibamba iflight ngibhuka ihotel ngenza ngibhukhela nje ukuthi ngizohamba ngiyohlalela ukuze emotweni babona nje angisasile ngaloyo hayi kodwa ke mfethu ku VIP hayi ibandla lika TikTok hayi lisupportile mfethu ngibone ukuthi ku TikTok wodwa lapha ku VIP mina hayi uTikTok bayasupportana ku TikTok angifuni ukuqamba manga abasupportile lo TikTok ubugcwele kakhulu lapha ku VIP yeah ubugcwele impela nje begcwele uTikTok lapha basupporte kakhulu
hayi Sixolise nakulabo befuna amathikithi esephelile bakwethu. Ayikho nathi into besingayenza. Yazi khona ngisho befika egateini lapha bethi bazocela ukuthenga amathikithi. VIP Bebengazi athengwa kanjani. Bephethe cash sibabuyisele emuva. Sithi abajikele ngalo ngoba besingasavumeli impela ukuthi bekhona umuntu ozongena. yeah kodwa nje next time ngathi ukuthi xaxa lapha ku VIP ngoba i-VIP ngathi yesi semgangathweni manje abantu bayithanda kakhulu nami ngiyimi nje angiyiboni ngikwelinye iside ngaphandle walapha Kodwa yazi manje izinto ebalekile ku VIP mina engayitshela leli linye ibandla elihlelayo imicimbi. Nami nje kuyimina engathi mangiku VIP ngayithandi. Yabona i-VIP le yamatafula i-right ibe no sofa. Ngoba kusuke kwabantu abandawonye bazanayo. Phela ngeke uthenge itafula uthenge labantu ongabazi uhamba nabantu ongabazi. yeah I-right ke yona ibe nama couch. Kodwa le VIP le esuka idayisa mhlambe kuthiwa ithikithi u500 noma ithikithi u850. I-couch ngeke ngisebenzele mfethu lana ngizofika ngihlala nomuntu engingamazi couchini. hayi kona Sengihleli ocabanga nje intombazane isihleli nosiqiniseko lokho eyiphulaphulaza e-couchini. Kanti ngibona ukuthi kunesihlalo sishare itafula kuphela. Ihlalo kodwa sishare itafula ngoba vele yonke into siyithenga lapha sibuya sibeke etafuleni sishare itafula nje kodwa not ukuthi sekuthiwa singihlele e-couchini sikhuhlana impela ngamathanga e-couchini singazani. Singazani mfethu singakhuhlana ngamathanga nje singazani hayi ngeke mfethu hayi cha insizwa supportile nensizwa osihlanzi zonke nje insizwa obhaka supportile nje kakhulu insizwa beyifikile nje insizwa ephume ngobuningi osihlanzi no ziningi nje insizwa engiyibonile mina lapha mfethu ziningi insizwa ngiyibonile nje abe zikhona impela ziloyivela ku TikTok ziveza lapha ishama selfie TikTok hayi bezisupportile mfethu angifuni uqamba ngabe zisupportile futhi ubone ukuthi zijabule ubone nje ukuthi zijabule hayi khona bekumnandi kakhulu lapha hayi bekumnandi kakhulu hayi mina isikhathi sami esiningi kodwa ngisichithile nabantu baka general hey ingoba bengibasaba bengitshela ukuthi bazohluka bengitshela mase bedakiwe bazofuna ukuhlupha kanti hayi lutho abantu bahlupha uma bancisha utshwala uma baneze utshwala hayi abahlupha bona phela abantu fana uma kuthiwa umsebenzi nje abantu bazobancisha utshwala abanqende ukuvele nje ubone sebejumene la kanti engayokoma kanti manje khona bazana bonke lokhululeke manje mfethu yabona nje ngiyabadabukela impela nje ngiyabakhalisa labafowethu laba bagcina bengaphefumanga kulabo abantu abebengakani yabona njoko omzekulu oSminoff omthandeni omalahle hayi ngiyabakhalisa mfethu ngifuna ukuqamba manga nabo ke laba bagcina kuthiwa sebeperform o 5 minutes osicebi omdumazi okhaza lonke lelo bandla ngiyalikhalisa bafethu ngifuna ukuqamba manga ngiyalikhalisa nje kakhulu ngiyakhalisa impela hayi babonile ngokuncenca abantu mfethu bancencela ukuthi uzobenzela into yamehlo buze ugcina usubenzela into yehle lodwa babone na ukuthi labantu basendiya ngiyabana engqondo ebheceleni abafuna ukuxoshwa ePhethekwini angazi asaqhamuka government ozichitha bonke lamandiya lapha owancisha amandla hayi awaphethe amandla mandiya aseThekwini hayi awaphethe impela amandla yeah amka next year wenza isiqiniseko selokhuza nje sabo labantu ukuthi usheshe ubaqisha imali emasendeni mkha bengakaxishwa hayi kusiza lokho manje mhlambe sesingawenza nje ama correction ngoDecember before sigoduke sishaya into encane engana nenkulu hey ngoba phela ngithi asiseli umuntu masifuna ukwenza umcimbi vele silale sivuke sesithatha isinqumo ukuthi siyawenza khona lo wentola lo nokuzivusa kakhulu sinomahlalela nebandla nje lonke leli nokuzivusa makuse December lo mcimbi lo ya uyashona apha mfowethu inkinga yabona lapha eground la performela kulona liyakhiwa bakaliqini la isabiyazi namanje sakhiwa
Angazi isabuyazi noma isiphelile ngoyingithe. Yeah, ngagcina ngathi Isabuyazi. shoot isebenza Isiphelile stadium. isabuyazi awu. Awu isabuyazi futhi right kabi isabuyazi. Hayi right kakhulu right. Into nje ehlupha ngayo isabuyazi waphela mongabe usuke ufuna ukwenza umcimbi kumele uyicabangele nendlela yokungena kuyona nendlela yokuphuma. Into ehlupha ngayo isabuyazi nganzima ukuthi indlela yakhona ingaba netraffic anyanyana kanti ayikho into esicefe emcimbini njengokubambeka kutraffic ufuna ukungena ngaphakathi ayikho into engiyizifaka njengaleyo nto leyo. Yabona into engayibona oluntu mina mfethu sami emoto sahlala emotweni mfethu sesifikile emcimbini singakwazi ukungena kwaze kwaphela 40 minutes amaphoyisa asolunde ejabulela ukubona imoto eziningi engazazi hayi ejabulela imoto ebuka imoto iqala sizo ziyosuka ayajabule ngabe control traffic amaphoyisa asemakhaya ke vela imoto ayijabule amaphoyisa emakhaya ayazelapha traffic amaphoyisa Sebenza. hayi kodwa nje mina mfethu ayiyona into evele ingihlubule ngisho kulo mcimbi ngivele ngabe ngisathanda ngisukuhlala manje ngingabambeka ku-traffic ezemkhulu ukuthi ngingene ngingangene ingakho mina nginqana ngisho nokuya emagroundini kuthiwa kuyobukela nebhola ngisuke nginqana nje isiminyaminya lesi kuthiwa ngihlele ku-traffic Libambe icingo ngaleso sikhathi kufanele ngene lona lapho isikhathi salo sesifikile libambe kudu icingo lisakhona ukungena ngaphakathi. Wesabuyazi leyo nto njengakushaya ngayo ukuthi umgwaqana wakhona hayi uyancikisana wodwa mncane mangabe kwakhona umuntu oshiya imoto emgwaqweni wahamba ngeenyawo azi ukuthi sekuyitraffic eyinkinga kabi leyo ngoba phela abantu bavele bebona ukuthi ngoba naku kune traffic Ebeyifaka nje khona la iphuma khona ngqo vele ishiye yakhe lapho. cabanga amaphula akho ngisho amaphoyisa omgwaqo kodwa umasipala uthi asinama amaphoyisa omgwaqo lutho futhi akakezukuba khona nje angeke ayish akungakabi khona nje irobot mfethu iphosa lomgwaqo ngathi ngeke nje irobot mara akhona nesitenga akhona sitenga yakhona asitenga ayi angekhumbula mina ngibona ngihlangana nemetro lapha esitenga noma mhlawumbe sekunesikhathi ngachidm hayi ukhona impela ukhona ukuthi ugqoke impahla efana ne-uniform yakhona ifana neka-RTI ingakho ungeke uzubona uma iwona noma RTI ukhona no hayi kamaphumulo ongakabikho ngisho irobot kamaphumulo lisaselude kukhalo kamaphumulo lisaselude Kodwa lapha owenze khona futhi lapha egroundini lelana kwaku right lapha inkinga balakha kuyakhiwa inkinga ithi amacontainer nje ngenkontract yakha lapha sesikhaleni kahle ngempela lena sasingena nje hayi sipaka nakhona eGold nasingangena siphume nje ngoDisemba sijoje kanye labajojayo nakhona eGold nasingangena George lapho ngabe sebenze kakhulu hey esifile indlala lapho nasingangena eGold sijoje nabajojayo kahlile singangena nje sijoje nabajojayo mase kujojwa ayikho phela into engasivimba ke siyozwe eGold amandiya ngasivimbani siyozwa nje amanzi ngobhoko okungqongqoze emfothi la eGold phela hey sibona mhlambe lamandiya khona wona ngcono kunalawa la eThekwini hayi egoli akukhuzwana egoli egoli baningi abaculi hey siyayilawula la baningi abaculi egoli hey hayi kona la eGold hayi kakhulu nabantu nokuthi abaculi mfethu bengaka bethola imali yokugoduka nje mfethu bazi kahle ukuthi imali ayiphelelanga ko petrol besuka eGoli beyiThekwini noma phela imali ngabe baqashe ngayo eGoli sengaba yona imali abangafaka ngayo petrol sebegoduka abanye yabo ngoba phela sebengangenanga endleleni ngabaculi abaningi inesa abaculi vele sikhulunga kakhulu manje eyibudget yeshaya kanti mawufika wathi gqwa hawu siyazi nje siyabaculi ukuthi ayakufani na impela hayi azithembela amabonasi hayi mina kube khona khona inzima la kubaculi bakaMaskandi bafethe ungezwe ngumuntu ekutshela eliphonsa kanzima ibandla lakaMaskandi ngeke umgxeka umuntu ngoba akuyeki nokuyofuna umsebenzi mawuse udumile kulo gijima nama worksuit la etradini emsebenzini usuke sevele selimele nje mesedumile umuntu sekufanele enze sure ukuthi ufocus emculweni ngoba yiyo ungamnikeza something okunye sekunzima vele ngoba kumakethe akasahambi nabantu phela manje sekuthiwa nambona ubani emingabe ethi uyifundise nakhona lapho sesaba ngisho ukugibela itekisi angithi ke kwasusana leli bandla kade livalelene eqhweni
abanye bathi wami bengingenele ekhumbini nje wangivimba wangitshela ukuthi ngumculi ngizongena kanjani ekhumbini ngaba ngibamba yonke lento engibambile yabo ngathi uhambe kanjani umcimbi lo kalokhuzana wemkhaya lo busempumalanga le mcimbi izitori zakhona zinde kakhulu kanti nezimpisi eziwuphethe ngiyakubona abantu engibaziyo ngeke ngazi noma kuyiqiniso noma nawo noma mhlambe nabo sebeyibhanoyi uzokhona kodwa bathi bafisa kanza waba khona kodwa umcimbi wakhansela ngazo i26 lo kufanele uqale ngawo hawu anemcimbi ehlala ikhansela ya manje nje ayi into yakhona nje ya ngeke ngazi ukuthi kwenzakalani futhi angifuna nokwazi sekusele insuku ezimbili wangasela insuku ezimbili umkhalo wamcimbi wawo 3 days bokuyilanga lomculo uqale wakufanele uqala ngithi ubuzoba ne-expo mase kumixana festival so kwagcina nje konakele nje kugcina konakele kodwa ke ngiyacabanga ukuthi uhlongwane ngakuchazela uhlongwane bani uhlongwane lo ngamchaza ngemthini oduhlonganayo nje akuyena umuntu engimazi kakhulu kodwa nje ukhona umuntu ya uChris ya nawo bese bandleni lapha noma sondo na ngathi ya sengayibona abantu abangachaza awu ngoba nje ngathi kodwa ke nanani phela ngithi amaZulu amagwelekwere lapha eMpumalanga manje ibe khona ipolitiki ibe khona ipolitiki ukuthi awukwazi ukusuka KZN uzokwenza into kwiprovince yethu nezinto ngabe zobe bekizathu ezifana lezo noma ngeke ngazi noma i100%. Hayi kodwa ke phela vele yena wayengasebenzi kwakumele besebenze nabantu bakhona phela. Hayi basebenza nabo ngathi babe khona kodwa angazi ukuthi kwenzakalana angazi nje kodwa angazi yeah. Hey yabona bafethu into kaMaskandi hey into kaMaskandi ay uMaskandi yabona nje kufike kube uhulumeni engafuna ukukhipha imali kuMaskandi no private sector na awufuna ukukhipha imali uvela ugcina ungabisazi ukuthi kuzokwenza kanjani. Yabona emapholoba la eGoli mangathi uyanqonqoza phela ufuna ukuhlenda balomcimbi kunganzima kakhulu mangavela uvumela ukuthi uMaskandi festival mhlawumbe ngamela ngathi uyaxuba ngoba ngazi ukuthi abawuzwisisi futhi kahle la eGoli ngaze ngize ngithole nomcimbi waMaskandi oxhasiwe la. Hayi mina nginayo indlela ukuyitholela abaxhasi ngakho mina ngingafuna ukudependela kuhulumeni into ekahulumeni ziyahlupa zinabantu abadelela too much abafuna ukuncane ufuna mina uncane umuntu umfana into enginyanyisa njengoncane umuntu umfana hayi esebenzisa amandla nyana akho ukuthi uqashiwe lapha controller ngcono ngoba ngeinkampani zabelungu man ngeinkampani ezinkulu ofuna khona uxhaso umlungu understand ngize futhi nakhona ngizamele ngithathe yakithi imali encanyana ngenze le nto engifuna ukuyenza ngidlule kuyona hayi ngilento lokuncane umuntu lo ngimbiza ngesikhulu yini manje isikhulu ukuthi manje umuntu omkhulu we my hayi nenhliziyo ecishe ifana ayikho into engidlula yokuncetheza lento lokuncane nomfana nje ngoncane nendoda sisesikhulu yakomunye umuzi nje ngoncane nayo ke manje ngilongithe manje umuntu omkhulu mina unginakusise mina ukungibona kuthiwa mina ngishuthe nomeya mina ngishutha nomeya usuke umngani wami ukuthi singabangani futhi saba abangani before ebe umeya yabo yena mina sekuthiwa sekunominister sengishuthe no minister ngibona sengithe shu eyinyala noma khona ukuthi uhamba nobani hayi suka ayizenzela yabona nje umuntu enokungifuna ungifaka leyo nto ungizwe impethe asaphela siyobona bani esithatha isithombe ngicengeke ndoda mina ngizwanda lezi zinto lezi hayi wethanda kakhulu ikhulu ungizwe hayi umqondo waba unawo madoda hey icingwana ngilibonanga lapha ngaligcina ngilibona lingena hey bele ngishele izwi ichulu
Hayi belishele izichulu limemeze kakhulu lengoma Mthandeni. Lithi lalela iyaqeda izwi lengoma izwa ngami. Izwa ngami naphi nami ngehola. Hey qedela kaSkhinkili. Yabona lapha ngivume konke yaqeda izwi qedela kaSkhinkili. ISkhinkili bengingakhulumi. Iqeda nya. nanje manje. Iqeda nya. Phela 10 minutes away nje ukusuka lapha bengibhuke khona ngiza lapha emcimbini. Ngithe ngifika nje ayilana kuphela nya. Hayi bazophika nale ntombazana leyani iyamemezisana le hayi. Hayi yamemesana iyaqeda Hayi. Ya kodwa akayi ukhomba khona ukuthi sotaka kahle ngoDisemba sotaka kahle ngoDisemba. Naye izosiplakisa yona uma uthi ayilalela salinde nezinye insizwa phela ziyeza nazo zisazositakisa strong. Kodwa akizokwenza ukuthi impisi ishayane ngoba manje phela umuntu mayezothi akakuza ukuthi uyakhuluma izwa lisaphuma sekusuka engxabano lapho umuntu kumele ukuthi phinda. Hey. Hayi Kulungile siyabonga bafethu nibe right nje. Hey. Ngibona ngalapho kulona leli sonto. Ngitshela amajimisa ngizoqhamuka lapho kulona leli sonto. Hayi siyabonga mfowethu siyazi makusuku lana. Nami ngisafuna ukuzofaka izinsimbi ngobuya sengizofaka ama voice. Yeza nami ngizofaka izinsimbi lapho mfethu December seduze. Ngizofaka mfethu. Ngifaka izinsimbi nje bese ngibuya mhlambe ke ngoNovember sengizofaka ama voice. Hayi kujayi ngisithola singangawe impela ngiyazi uhlala uphethe no drink mawusukuzela awenze uhamba ungashela ngebhodlela la. Hayi mfethu ngiyeza lapho ngeke futhi akusavumi nje ngingadluli lapho. Mawula egoli ungadlulanga emabhozeni kanti uyibhinqa hayi ngibona ngazuthi mina usuke awusungekho serious. Yeah usungekho serious. Cha siyabonga bafowethu. Hayi thank you. Ngilase mfowethu nami ngibaleka mfowethu. Hayi umshubo mfowandlovu ukwazi ukudinga ama song of jazz kulandelana mfowethu umnyaka. Uzizwa kanjani nje mfowethu ulapha esitebeleni senkampani impela engathi siyawashaya impela amaphike alelo ukhozi lolu sele. Engathi sindisela phezulu njengokhozi. Yikho nje ukuthi ngoba phela amandla umuntu anokudliwa. Uyabona kodwa nje ke ngiyayithanda lento ezenziwa izinsizwe njengabo Mthandeni ukuthi ukwazi ukubukela umuntu omncane nosafika ukwazi kodwa ukuthi umthembe yabo wenza umsebenzi kuye uyabona nje ngelinye ilanga mhlawumbe ngiyayithola nje podcast eyoba namandla sihlangana esiyithimba la emabhozini sibonge nje kubafowethu esisebenza nabo la ukuthi lokho abakwenzayo kukhulu kithi ngoba phela thina isitudio sethu sesisha yebo umsebenzi wasomuhle kodwa sesisho ukuthi akhuphuka ngalendlela esikhuphuka ngayo nje mfowethu akuyajabulisa kakhulu ukuthi sibone siqhumza phela yazi asikho isitudio sihamba phambili njengamabhoza ngokudayisa iartist eliphumile la ngoba phela iParis ixavatha zonke izinto masitandi yabona ngokudayisa ichaphaza nake make yeza nje multi platinum live frame usenzele uSK uza nayo nje ngelinye ilanga siyifanye ngokusemthethweni yala emabhozeni ilokhu ungane sticker njalo esiyobona nombani ese multi platinum neshona le Gucci iza nodlame ke nayo siyobona nayo uthi imthathi imbeka apho mfowethu kodwa nje ke ngiyibona ngathi ihamba phezulu kakhulu yona. Number 1 ku Spotify lokho zigucci. Kanti phela yaphela ku number 3 ku Spotify neleka amafizolo eminhle kakhulu emarket nayo yaphela ku number 3 ayikho ingoma masikande sekafika ku number 1 igucci phela hlala lo record lelo abantu izinto abangazazi izoba yeah so guys lokho ngichazayo nje futhi lapha na ku YouTube ke nanokuthi abantu sebe understandile ukuthi kunenye ingoma ephazamisa le ngoba ngabe yayibona manje ngabe siyoshayela esibili million kuba ayikho lelo ikhuphuka la eceleni kodwa abantu sebebonile ukuthi le hamba kakhulu bagcile kakhulu kiyo ike khuphuka kakhulu manje so nje
qinisa isandla majimiza niyake ifeva amajimiza makuzokwenza umsebenzi man. Angisilokho isifebe manje abantu abanjengalaba abadumile nezinsizwa nje seyigqamile. Ngenza short nami ngiyakhempa ngoba ngifuna yonke into ibe clean. Ingaphumi nokungcola. Ubambe kanjalo nje ukhulu ukuthi izibuna. Into ebalulekile ngoba umnywa komunye nawe usuka into ebalulekile nje ileyo sekuyile gama. Lesikhathi umuntu eshaya igoli nami ngishaya la. Umlando uyaqhubeka. Kunjalo nje mfowethu kunjalo. Hayi sisibonga lesikhova siza kahle kakhulu. Yazi isikhova mawuthi uphuma ngapha uzwa nje lila uthi ushona ngapha. Yonke indawo cha sivalini impela yangiqamba mangale ngoma yaseGucci. Sivalini impela. Uyabona le ngoma ngikuzo kwabantu kwekhulumela. Le ngoma iyayihlula iParis. Hayi kabi iyayihlula. Hayi kabi nje ngiyaxolisa ukuqalisa umthandeni nomthandeni ukuthi phela akekho omunye inkosi. Uyabona ozama ukuchallenge umthandeni uyi-challenge yena. Cha le ngoma mfowethu iParis ubukwazi ukuthi uyidlale ungabe usayiphinda mhlawumbe uyiphinde usuke nje yaliphulo ukuthi ayabona le sport lena hayi yazi mnandi eqaleni le ngoma mna wethu into eyenzayo yabona nje sesisuke emnambili sesibheke manje sesiza la iJozi hayi mfowethu le ngoma mhlawumbe zidlale akazi mhlawumbe kawuthecha akazi mongathi mawuthi uzama ukupholisa ikhanda mhlawumbe uthi angeze umzukulu hayi ngizoma fixolo yebo zimnandi kodwa manje nayi le ngoma mana kubuyelwe kule ngoma nathi iyajova iyangenana ekhanda yabona uma uyidlala leyana kuzula yona ngisho kukhana ingoma kabani enye eceleni kuvele qhamuka le ntombazana idlula nje nomthandeni nensimbi idlula ithi uthi hayi ngiyanifaka emthandeni lapho ugcina umfaka inamandla kakhulu yabona ingoma baningi emotweni uthi mawuyiphinda uthola ukuthi akekho umuntu okukhuzayo ukuthi hayi wrong akakuzanywe uma ibiza ingoma iyona nje kodile nayo isikhova sisebenzile nje ngeke silo siyalethi nasifihla sisebenzile imnandi ingoma yaso kakhulu nangendlela arrange ngayo uyayizwa nje akukho la ngathi ifike ibe weak khona cha ishova yizovala iphela sesemnandi hayiphela sesemnandi akodwa lapha abana amajimeza hayi wona nakujika lela khona studio yabona mfowethu angeke ngithi ihlabo leziyana yabona ngithi yesisekela ihlabo lasemabhozeni lezi mfowethu mangabe kumele phela nento ibe nesignature yayo